Kwenzenjani? Baba. Oba. Zangoma ziphi? Akho zangoma la ndoda iyaphupha. Hayi ndoda engeki. Sokulala mina. Ngatang iyo sangihlali Kwenze ngisangane mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi inyongo futhi hayi ishi ngiyacabanga. Bethu ngibukwa lana nje athi bethu kunama sound bethe ngawezwa nje ngathi ngezangoma ngathi kanjani angiyazi. ugide. Ngathi ngiyagidwa hayi ngathi mhlawumbe nje yabo into enjalo. Hayi ngeke ukuthwasa hayi lokho. Yashaya. Hayi ngiyakutshela ukuthwasa. Yashaya. Shona khona qhawe. Hayi inyongo leyato le. Vele phela ngithe ngena ubusika vele njengamanje. Inyongo ibhokile. Tshela. Hayi kodwa mina ngitshela khona qhawe. Thwasa lokho. Ayikho lento le. Awu kahle. Kodwa phela ngisho uthamba uthwasa kufa ulinde lize likhiphe. Ayikho lento. Kumele izibe njani? Fa ulinde lize likhipha ngisho uthamba uthwasa. Mawukuthi into serious. Izolokhu ibuya nje kuwena kanjani. Kanti banjani athi una leya nabuya? Iyo lendlela uphupha ngayo le uphuphe ebusuku ugida. Kodwa kuya ngokuya ukuze igcine bekukhombisa bona lapha uyothwasa khona. Usangane lokuthiwa nje abantu baba bethwasa la bayephethu mhlawumbe umuntu uphethwe yikhanda mhlawumbe lingapheli ayikho nje lokho futhi ngephupho nje. Futhi phela ngabe sizangula sonke phela mangabe thwasa. Uyayizwa vele lonto leyo. Ayikho lonto leyo. Ayi ngeke safuna ukuphalaza ngeke ngivele niphalaze le. Hey. Yo, hey. Đây nè, đây. Yo. Hey. Ngabe kwakunyongo niyona, hey. Lento yamaphupho ingihluphe kakhulu ohambeni lami. Ngoba ngiyakhumbula nje kwezinye izikhathi ngiphuphe abantu abathokozayo, abanye bangixisha ngalana, abanye bakhuluma ngala. Ngigcine nje ngiziphithiphithi nje sesididi nje yabo. So nje bafowethu ayina ngazi ngempela le nto leyana. Kodwa nje bengilwa kakhulu ngilwa nayo. Cause bengayithembi nje lento lena. Mina ngumuntu onenkani kakhulu. Kholwa ngokuthi ngize ngibone into. Ayangiyena into vela mina nje kalula hayi ngeke. Ngikholwa ngikubona. Yabona makuthiwa ngempela ukukholwa ngikubona njengoshaka. Hayi mina ngeke ngikholwa kanjalo mina ukubona njengoshaka. Ngoba nje ukube mhlambe ngikade ngayisukumela lento lena ngabe nje kade ngakwazi ukuthi ngasizakala kodwa bekuba inkani ukuthi ayikho lento lena ayikho.
Samsekhando. Sorry. Iyangiphatha kabuhlungu njengaleyana. Nakhona sengibona nje emavidini nakhona sekwehlile. Kusho nje nakhona wayebhuthukela amavidiyo abantu futhi babengishutha nje ngabe emgwaqeni yabo. Nakhona mfethu mfethu mina ngeke ngize ngazi mfethu ukuthi kwenzakala. Ahlahla angibonanga lutho nje ukuthi kwenzakalani. Hayi angazi lutho nje mina mfethu angazi nje lutho nje angazi nje kuze kube manje angazi ukuthi kwenzakalani. Kulea makasi. Kulea makasi. Yo. Yo. Kwenze njani madoda? Makasi. Umuntu uyasidila sana. Imqale nini lento le? Hayi mana Oh man. Angimshunqisele. Lezo mzali. Mzali. Zoba right mzali. Ngane yama ish. Angimshunqisele. Hayi mzali. Khosha mzali. Uzoba right mba. Uzoba right. Miyeke nalala kancane. Ngizomshiya la. Ngizomshiya. Ya miyeke nalala kancane. Miyeke nje kanjalo. Uzovuka sekhuluma kahle ukuthi kwenzakalani ngeke. Miyeke nalala kanjalo. Hey. Ake ngiyibheke le nto le nto. Yey! Makhosi. Yey! Makhosi. Uthi umuntu omdala lapha kimi ngithi ngiyabheka lapho kunesimo sentwasa esikuvoleza kulephe phezulu kwemzimba lengane. Uthi umuntu lengane esalala ebusuku labantu abadala bafeke bekhuluma nawo betshetha ayithathe lokhu kungoma lobu lokhu iphika. Uthi umuntu lengane ngabe izohamba hambe kwemuntu ngathi uhambele lengqondo ngisho izinto azenzazuka ungacaci kahle mengafuni ukuyivuma lento kahle lo muntu ulandela yidlozi kahle ufuna abathwase lo muntu lona. Mawuthi uyabheka njengamanje labantu balwa naye manje ngoba bamtshela ukuthi le ndaba ayivume yena akayifuni lento lena. Imqani lento yakhe. Imqani lena. Sekunesikhathi makhosi imqalile. Hayi idlozi. Liyakhuluma sebemtshele kaningi ukuthi akathwase engavumi. Ngoba senikwazi ukuthi nizinifike la hayi uzoba right la ekhaya komela vela thwase. Ukuthwasisa umuntu la ekhaya kuba u50,000. Kodwa ke ngizoveza lokho enikuvezayo wali esala ngisamenza lokho nikhokha kancane kuze kushaya imikhathi ukuthi aphume lo50,000 somqedile. Manje makhosi umethwasa kuyomiyekela nokuthi ngazi nomqondo yahamba sekahambe ngeanda kithi magcwala izinkalo angazi ingani kababa lokugcina. Khululeka. Mayise fike la ekhaya yonke into izokwenzeka ngendlela. Uyabona nje mevuka la uzovuka ekhuluma into right. Angithi bengakhuluma into right nini? Uzokhuluma into right ke la asithethe ukuthiwani kwenzakalani. Ngizomsebenza njengamanje. Ngizomsebenza. Hayi sokhuluma makhosi. Ngoba nenkomo yakho suyibizile. Sazobona sibikele nabadala ekhaya ngoba besike sababikela lolu daba ukuthi umfowethu akaphilile. Sobona sihlanganisa kanjani ukuze asinde umfowethu. Ngoba phela hayi sanele mhlamba sakhuluma naye. Ake silinda kancane. Sibonga khona nje ukuthi sikwazi ukufika kuye. Manje nizoqala nifike namalini ke phela ngoba phela ngeke phela nimshiye nje umuntu kube ukuthi anishiye imali. Ngoba phela kusebenza umuntu imali. Sizolenza uhlelo ama transfer. Ngakwengiqede naye ukuthi Tethelani ingane madoda amakhulu isifikile la ekhaya gobela omkhulu
uzoyisebenza ke manje. Ndedelana ingane manje isivumile ingane iyawuthatha umsebenzi. Ivumile ingane manje izoyenza lento. Iyekeni. Ndedelana ingane. Ivumile ingane manje ukuthi iyayivuma lento yini. Eish. Yo. Hayi ndoda, khululeka. Uletha abafowenu lana. Lalela. Hayi ngeke. Lalela. Uletha abafowenu lana. Ugula. Uzosetshenzwa la uyalashwa. Washelwana. Uyalashwa uyagula. Ngiyagula. Yebo. Hayi ngiguli mina. Hayi bo ngiguli mina. Uyalashwa. Linda. Ngisho yabona sesangomene. Ngeke ngiguli mina. Hayi mhlawumbe udidekile hayi. Ufike kanjani thola? Ngeke hayi bo. Naye Valani igate. hayi abafuna ukuthola ngami. Valani igate. Abafuna ukuthola ngami. Yawe ma. Awema. Abafuna ukuthola ngami wenza. Wenzani? Awema. Valani sanga. Awema. Valani igate. Awema, ngaba umkhopho. Awu. Uzoba right ndoda khululeka. Awema. Uzoba right. Awu. Uzoba right. Awu. Uzoba right. Uzoba right. Awuphilile uzolashwa. Awubulawa akuthwalwa ngawe uzolashwa la. Yeah. Yeah. Uzizwa unjani namhlanje? Ngizizwa ngiright gogo. Uzizwa right kakhulu. Yeah. Hayi. Kuhamba kahle. Ubusuphalazini? Yebo ngasephalazini. Oh, ile short ake manje ukuthi ngikubhemise lo mbhemiso behle ngifuna behle kahle la ekhanda. Bekwazi ukutshela into eyiyona. Ayangibhemi. Cha bhema phela. Ayangibhemi. Hayi kunzima phela ukubhema ukuthi ngenhlinhli. Hayi ke ugwaya mzwana nogwaya mina baba. Hayi. Ozwa ngawo usufuna. Ngoba ungawufuni nje manje labantu abakuphethe abasemzimbeni wakhe bona basizokutshela ugwaya bayawufuna. Hayi ngeke. Phela ukwazi ukungigolozela kusendumbeni yami la. Uzolashwa yimi, awukwazi ukutshela udokotela wakho ukuthi ufuna kwenzakaleni. Uzoyilapha wena? Ngeke phela ngikwazi. Uzoyilapha wena na? Angeke ngikwazi ukubhema mina. Hayi ngiyagcina ishuthi uthi kahle kahle uzothwasa noma uzobhenza. Ngisho phela uzogcina ngiphuza utshwala. Uba uthe ngizophuza utshwala. Amabhodlela ucathi ngiyaphuza mina amabhodlela emithi lawo. Hawu ngeke. Yabo nje ugwaya ngizwani nawo angeke ukwazi ungishintsha lapho ngeke ukwazi futhi uthi ngiphuza utshwala. Uyinhloboni yethwasa wena uyithwasa elilawulayo. Hawu ngeke. Angeke ngizwe ngawe la usendumbeni yami la ngoba abantu bakini bekulethela ngoba ngithemba ngeke uzongitshela into ongitshela yona mina ngizokuyeka mina ufe mina ngoyisilimo. Hayi ngeke ngikwazi ukubhema ngigwaya mina. Ngihlola lapho. Uyagula noma uyapenza ngizokuyeka ufe mina. Hayi bo hey akuhlalwa kanjalo nahlala uguqe. Guqa kanje ngamadolo. Hayibo. Kahle awungitsheleke ufuna kwenzakaleni ukuze sihambisane kule ntwaso yakho. Kumele kwenziwe lokho okwenzakalayo tata. Lokho mina ahlahle la mina lahle bengizothwasa la. Hayi ukuthi ngizokwenza ezinye izinto manje guqelana. Umthetho wakhona ithwasa sihlale kanjena ungahlala uqoshame kanti. Ngeke. Kuba nani malihlale mahleli kanje. Awubuzwa lo mbuzo. Hawu ngeke. Unengifonele kini ngathi ngizoba nenkinga yakho mina. Ngeke. Unengifonele kini. Okubuhlungu nje nisangikweleta kini kwamali yakho nabakayiqedela ukuyikhokhela. Mina vela ayikho into ebengiyizela lana mina kahle kahle. Phela mase ukungigolozela phela. Ayikho vela yes ayikho into ebengiyizela lana mina. Pho yini ungigolozela manje mangisiza mina? Hayi ngeke phela manje izinto eziningi engenasidingo ngeke akuhlalwa ngani phansi.
uvelani uhleli phansi uvelani uhleli phansi wena awalibona ukuthi wasehleli kanje hayi ngeke ngalibona awulibona ngeke ngalibona lapha engalibona khona ala Saso awungixovuze lezi ingubo lezi zingaze kushona ilanga ngoba ngifuna ukuyisebenzisa kusasa awunazo izandla wena ayibuzo lonto ogobela wakho wena uqoba nedlozi oho hayi nakho sengiyibuzile ugobela kanti yona umthetho niyokuthwasa le ukuthi kumele umwashele umuntu inakho njani ingubo iyona umthetho lo uma uzothwasa wenza yonke into eshiwo ugobela wakho hayi ngeke idlozi lakho reporta kimi phela reporta kwena idlozi lakho reporta kimi hayi ayikho lonto leyo sefune ngibathe ukuthi bathethe ngigorozela manje uzobuxhuma kanjani nabo ngithi mina idlozi lakho reporta kimi yonke into eyenzakalayo hayi kwahle babe babe bafetha hayi hayi sengibathwasile abantu kodwa ngiyamqala umuntu ongenangqondo njengawe kunjalo ngithi phela usibaswe bengenamlomo mina nginesitezi baba unestezi uhlangana lapho istezi mina ngoba nginastezi ufuna uyabona ekhaya lami mina nginesitezi kwethu ngihlala nje endaweni right manje kusho ukuthini lokho bayona nje ukuhlala nje endaweni enjena nje kukhona nje ungayiphakamisi yabo manje ngoba nakho unestezi ufuna ukugorozela abantu abanamandla ukudlula wena uba unamandla unaso nesitezi wena unamandla nginyanga edumile mina ngisiza abantu la unaso yini isitezi ngoba udumile lapha abantu unamandla cha phela isitezi angasakhi kodwa amandla nginawo manje akwenzana amandla okulapha abantu ngoba ngilapha wena nje bese ubalaphile bese utholani leyo mali engitholayo ngeke ambodlala babe ngeke ngisawe qhawe la kahle manje sekuwena uthwasa mina uthwasa kanjani mina ngiyakubuza ukuthi imithetho yokuthwasa yiphi imithetho yokuthwasa ithi ukuthi washela umuntu uvumela yonke into eshiwo ugobela wakho ngimwashele mina ngithe washela amabhlukwana nje la ngiyofuna angiyenzi lonto leyo mina ngeke mina ngiyenzi lonto leyo mina ngeke mina qha ngiyenzi lonto leyo mina awunginike inamba yabantu bakini kathi ngizoba nenkinga yebo gobela hayibo ukhuluma kanjani umile wena nza ukhuluma kanjani umile ngoba ufuna ukuguqe phansi phela ngilale ngithi akukhulunywa kanjena kumina wena awuhloniphe phethweni wena ngeke kanti uyafika noma ngikhuluma ngime kanje uthini ngeke ngifuna ukulala namanje ibhayi amlala phela ucathuni nesitshala kwayo lesineke ngale cansini ufuna lapho wena hayi bongeke embhedeni andilala embhedeni nawe ngila umbhede wami phela ikhona imbhede nje lana akuyona phela yakho wena uzothwasa la ekhaya uzophensa hayi bona emhlolo yabo uyalala ke lapha nami mina ozela wena ozela ngithi uba wena akahlali umhloboni kapende wena nansi ingubo yokulala ngisaphizile hayi ngeke hayi ngalokhu ngicela ingubo eright ngicela ingubo eright right nabanikazi bayo unangubo ufika nongubo la ekhaya wena ngeke kanti ubuntu akusebenzi la ekhaya ubuntu bani ngathi ugulu nje ubuntu ngeke baba kusebenza ubuntu phela la wethu ngiphizi la ngisiza wena okahle step ngeke ngicela ingubo eright ngeke bafethu hayibo ngeke ingubo eright ngicela nenye uzolela ngani ingane zami uyagula wena hamba lapha emcazini ngizokulethela umcamelo lapha awuhlupheki ulethwe yini lama uthi awuhlupheki ngilethwe yini abade bengilethile bakulethela ukuthini bezongihlanyela bebehlanyela ubona namba yabantu bakubona lomfana lo ngoba ngimhambise lomfana ngathi ngeke ngimmenda lomfana ngeke ngimmele anginazi ithathe lenkani kanjena anithi namba yakubona lomfana
Hawu. Uphi lo mfana manje? Ubalekile lokho. Engawubaleke ephehlweni uthi uthembele. Hey. Hayi. Hayi mina-ke nje mina uma uzongikhulumela nje ngampela into engayizwa kahle hayi mina ngiyakutshela nje ukuthi mfethu angiyizwa nje loo nto leyo yabo ayikho nje loo nto leyo abantu bangitshela ukuthi angithwase ayikho loo nto leyo ayikho loo nto leyo ayikho bebengigulela nje bafowethu njengamanje ngila eThekwini Toyota Cars njengoba ungibona nje bafowethu ngifuna nje uzonibhekela nje bafowethu ukuthi ke engabe iziphi inhlobo zezimoto abanazo njengamanje asingene ngaphakathi bafowethu niyibonele inhlobo abangitshele khona bashilo bathi haya lokhu uhlobo lungekho laba Toyota ewesibili asingenele Why compare with them? Which one is Renault? Milana, sifika ni Milana. Bafana bakithi. Bathi umphando. Sifika ni Milana. Ayi bafana bakithi ngeke. Ayi. Ayakesibuzwe bafana bakithi. Ayibonani ibhasi. Amasithi aphenduka. Hayi buddy. Yaphenduka. Awuthi ngizokusiza kodwa. Hayi khona, hayi sobona, hayi. Buddy bafana bakithi. Hayi buddy, yo. My handle. I10. Grand I10. Snago, imidlalo wamanzi, sila imidlalo namanzi bafana bakithi. Ngeke. Snago umdlalo wobhuti. Hayi yasaba. Again bafana bakithi again buka la. Hayi ngeke bafowethu hayi. Uma ungezi ngempela la kwa Toyota ngazi ukuthi ufunani alukho uhlobo lwemoto olungekho. Sambe soshayela